Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Sikhuluma ke ngombila khahlela suhlu ubusika nehlobo lona ke ngumphako ungakwamkhwanazi oyimbongi kaMthandeni Manqele. Umphako umfoka Mkhwanazi kubonakala sengazi ukuthi angahlengene kwenkulu inkinga kulandela ke icala lokushaya kabesifazana okuthiwa wayekade baphuzisa qede wafuna ukubalala. Asikubingelele sikwamukele Ihlahla Samabhinqa TV lapho ke sikhona khona si live ku YouTube hamba kuyo subscribe ucofe ku subscribe uzokwazi ukuthi ke ube ingxenye yethu ngaso sonke ke isikhathi silapha ku Facebook sikuthathela ke udaba olubhalwe ke yipage elibizwa ngeindaba online. Leli page ke nokho noma ke ngavela ukuthi ke kukanjani futhi ke lezi izindaba zingaqinisekiswa esibhalwe ke ilona leli page seliveza ukuthi ke selithole ngomthombo walo othembekile ukuthi ke imbanga kaMthandeni umfoka Manqele okungumkhwanazi noma kungumphako umfoka Mkhwanazi angahle kangene ke kwenkulu inkinga. Kuthiwa ke lensizwa ngomhla ka14 kuApril kuona ke lonyaka njengoba usiyophela nje kwakungumsombuluko ezinsukwini ke zephasika kuona ke lonyaka imbongi igcokameli isho umphako kwagoxisa kaMantombazana utshwala maqedeke wabaphoqelela ucansini okwathi ke mabenqaba wabeke sabashaka abhlungu. Ngalo ke lolo suku umphako wayehamba ke nabangani bakhe ngosidudla behamba ngeToyota Etios Grey balanda kaMantombazana amathathu bethi ke bayozihlalela njeke lapha ke Buhle Park eGoli. Kuthiwa kwakupholiwe kubuthebelele kungekho kohlupho omunye imbongi yabeke isididiyela ke iziphuzo njengenhlala yenza ezinoshukela nezibabayo ididiyela nje ihamba ke nobhululu ke baya ababili kwagoqwa kutshwala nezingane ke lezi ke zijabulela kubuciko ke bembongi njengoba kuthiwa kwakade qhumuzwa ke izingoma lapho ke lembongi ke ibonga khona ezinye ke zazo izingoma ezadlala lapho ngezakhe kumfoka Manqele. Kuthiwa ke lathi selishonile ilanga neziphuzo ke lezo sezinamandla sesigijima ke negazi yabeka imbongi isinikezela ngomyalelo ke othi ke njeke lapha kulezi izingane uthi ke wena uzopheqwa ke ngulo wena upheqwe ke ulo lona kapheqwe ke yimi. Kuthiwa ke lensizwa yayikade izikhethela ngaleso sikhathi kuthiwa ke isathuso ke ilokho ke lezi ilomo nje ke lezi ingane wabeke seqinisekisa ukuthi ngesankahle wabeke seqinisekise kusho ngesankahle ukuthi ke njengoba ke sesiniphuzisile nje sekuphoqelekile ukuba ke siuthinte umphetho kwengubo kwabeke sekusuka ke isixakaxaka phakathi ke lapho kuyimbongi siphoqelela ngenkani wona ke lamantombazana ayikade ke nje ke lapha ke ebuya sengazi ukuthi awayithokozeli lento ke shiwoyo. Kuthiwa ke zaqoka ke ukulwa lezi ngane zabeke sezithola ukushayeka kwaba ke impama imbibizana iqupha kwaba nje haya kwaze kuba kumilwa ke lokhu abakubiza njeke lapha ke bakithi ngama blue eye. Yebo njeke lapha ke bakithi azipheqekanga lezi izingane njengoba zagcina ziphunyukile ekutheni ngegcine zingapheqeki zabe ke sezilibangise station ke samaphoyisa kanti ke kulona ke kusona ke lesi stage kuthiwa zabe sezithola ke njeke lapha ke iphoyisa kwakuthiwa ngelasemtuba njeke leso kusona ke lesi stage lathi ke leli phoyisa kulezi izingane kutshuthi ke naseniqalile senidlala ngomkhaya ngoba ngazi ukuthi zabe sezilibeka udaba ukuthi ngubani lona kwasise phela umphako kumbela khahlela zuhlu ubusika ke nehlobo vele umuntu ke njeke lapha kowaziwayo. Kuthiwa ke njeke lapha ke bagcina ke bengalivulanga icala njengoba ke umphako wayekade efona ke bhala ama message ubuthaphu ecela ke lezi izingane ukuba ke mazingalivuli leli icala. Kuthiwa khona konke ayikusho kwakhamba phambili umphako wayikhala ngokuthi ke bazomxabanisa ke negcokamelisha njengoba ke kuthiwa kwakuveza ukuthi igcokamelisha kalizwani ke nento ke bheke eceleni. Kuthiwa kwayibhala lama message bacela ukuthi ngiyacela ningangixabanisi ke noMthandeni umfoka Manqele ngoba ke lensizwa kayizwani isidalo nezinto ke sibheke eceleni. Kuthiwa kwabe sekuphumelela njeke lapha ukucela ke kwakhe ngoba ke lezi izintombi zagcina njeke lapha ke bakithi zingalivulanga lona ke lelicala. Kuthiwa ke enye ke yazibeke isiphikelela kulona ke leliphephandaba yahamba ke olibika udaba ukuthi yazi ngosuku olithile kwenzeka ke 1 2 3 laba ke bezindaba beke sebeyalela ke lo wesifazana ukuthi ke mabahambe beyovula icala uma kuyikuthi ke nembala leyo nto ke yenzeka njengoba ke uthi ke babeke sebemvezela bonke ubufakazi obukhombayo lapho khona umphako kwayekade ke ncenga ecela ukuthi ke mabengalivuli ke nje ke lapha ke icala. Kusho ke lo wesifazana obekade ekhuluma ke nalento atheli ke ephephandaba indaba online okuyiyona ke yabeke isibika yabeke siveza ubufakazi lapho babekhuluma khona nomphako. Umphako ke angehle kagaxele kungekudala uma ngabe ke nembala laba ke besifazana begcine ke beyithathile ke lembono ukuthi mabahambe ke beyovula icala
besifazana. Abaningi bathuthela einkundleni ke zokuxhumana ku Facebook bekhomba ukuthi ke bayisupporta, bethi ke nembala makahambe ke lo wesifazana ahamba ayovula icala ngoba komphako basebenzisa udumo ngendlela ke embi yokuhlukumeza abantu ke besifazane. Kwenzeka lokhu nje ke singaphansi kwe-GBV kusese yileso sikhathi leso bakithi 16 days of activism okuyiyona nje ke lapha ke hamba ke phambili futhi nokugadwe kakhulu ukuthi mangahlukunyezwa kabesifazane njengoba kuvela ke lolu daba asazi yozala Nkomoni.